sijabule ngokungaphezu kwamandla ngoba sizokuthi asibuye emasisweni sizokhombisa ukuthi njengabantu beKwaZulu Natal singawenza kanjani umnotho wethu sisodwa ngoba uyazibonela nje ukugcwala kwalesi stadium saseMozambique kusho ukuthuthuka komnotho kusho osomabhizinisi abancane ukuthi bathole amathuba ukuthi bakwazi ukuthi nabo badayise. La kunabantu abasuka eLimpopo bawo lo mculo lo, kunabantu abasuka eEastern Cape, kunabantu abasuka eMpumalanga njalo njalo. Leyo nto ke ichaza ukuthi bayalibona isu lokuhlangana nokubumbana nabanye nje abaculi abadlala wona lo mculo. Ngaleyo ndlela sibona impumelelo yodwa futhi uhulumeni uzoqhubeka anxenxe nosomabhizinisi ukuthi asiyusupport lo hlobo lomculo ngoba luthinta abantu eindaweni emakhaya. Umculo mina okuwona favorite music yami. Siyabongela kakhulu with this milestone achievement. Akuyona into encane le. In fact ngike ngaya kwi-management ye-stadium eMabhida ukuyothola umlando ngabantu abakwazi ukugcwalisa. Lensizwa uKhuba is the biggest person owake wagcwalisa lesi stadium.